Sanibonani. Noma izindlu zodaka. Awukusekhaya la. Baba usekhaya la. Baba. Abethi isonto lamabhenqa leli lethu. Awugibeli ibhasi. Lele balukuthi. Abempakamiseni izandla phezulu. Yeza Nkosi mina ngedwa. Thina kenyambozo ukuthi singabala ekhaya saqala ukusonda ngo95 sabhajadiswa nje kwamkinga zalutho futhi nikushiya ukuthi siyagunda umsebenzi osiphoqayo singabala ekhaya maNazaretha amahle siyabonga ukumenywa emcimbini ongajwayelekile ukuthi kumenywe abaculi kuwo ngishiya imicimbi emibili ebizongikhokhela ngathi cha eke ngiye lapha okungajwayelekile khona nginesicelo maNazaretha siyacela mangabe bafowethu sifike endaweni njengale ningasithethisi nisitshele kahle singabantu sizozwa labafowethu ngelanga ngiyafisa ukubabona begqoke kanje ukuthi uzobathethisa ngeke begqoke kanje noma ugqoke kanje ungamthethisa ngoba useyijwayele wona ngamabomu kodwa manje ngathi ningabathethisi abantwana Number 5.